sisemhlabeni la khona kuvuka khona izinto eziningi. Yabona njengoba ngibona ngiphila so umunye uthi no ngiyafisa ukufana nokhuleni, omunye uthi yo ngeke ukhuleni angidlule, omunye uthi no nami ngiyosithenga iskipa seguthi. Ngofuna ugqoka iskipa seguthi ugcina sewuthola ugqoka ama fake eguthi ngoba ufuna ukufana nami. Ukuze ngifike la ngifika khona ngicalanga namhlanje kuba khona izinto ezihambayo kunezinto ezimayo, but truly speaking does not break any friendship. Ungaphinde empilweni ufuna ukufana nomuntu ngoba uzofa ubulawe inhliziyo. Abantu abafuna ukufana nabanye abantu bayaphela endleleni, kodwa afuna ukuthi uNkulunkulu ngisize nami ngikwazi ukwenzela obama abantwana ukuthi mangihambe emhlabeni basale bakahle. Ngiyabonga. Ngithi ngiphilela uNkulunkulu, mangifa ngifela uNkulunkulu. Athi omunye no, umuntu ma afile udliwa yinkungu, impungane ziyamhlalela zimosha. Athi omunye no, kanti umuntu udliwa yimpeso ezikwazi ukuphila ngaphansi komhlaba, ezikwazi ukusuka ngaphansi, zikwazi ukuyovula phansi. Impungane ivalela la kuvalekeleke khona, ayikwazi ukuphuma, iyafa. So ayikwazi ukuhlala la kunganamoya khona. Sokuvuka into ethi mina athi omunye ngiyovamba ngiye ekhaya kubaba ngiyohlala nobaba. Asazi zonke ukuthi ngale kunani, but into ngifuna ukuyisho ukuthi yenza kahle, zijabulise usaphila emhlabeni, achieve igama lakho liphakeme, igama lakho lidumile. Empilweni siphila njengabantu abangazi ukuthi kwenzekani kusasa. Siphila ebumnyameni ngoba singazi ukuthi ukufa kwethu kuyofika kunjani, kuyofika sikhathini noma kuyofika kwenze njani. Ingakho kubalekile ukuthi uma uphila kulomhlaba musu ukufuna ukufana nobani bani, musu ukufuna ukufana nebandla labani bani, kufana nabantu abakhulekayo atheses elami ibandla engathi lingafana nabani bani noma liyengela abani bani. Umzomunye athi le bandla labani bani akusi next, elabani bani uyalazi lona. Abantu sebakhompyutha ngezinto zasemhlabeni, baphikisane ngokuthi ubani bani uyecula kahle, ubani akaquli kahle, ubani wenzana akayenzi kahle. Ebafowethu emhlabeni ufuna into yakho. Ngingathi mina umuntu akayake umnika iBMW noma afuna iBMW ahluleke kuyithela ipetrol ukuthi nama iphukile ahluleke